wasolo alena kwela kithi wasolo wenduna sobesahla ngomnyama siyo Nina besilo, nina benkosi, nina bendlondle nophapha ekhanda. Nina bendlovu kulo lonke likaMthaniya, ngicela ukunibingelela kusayimina futhi umfowankeshe. Njengoba nazi ukuthi lapha kuMaskandi ubumnandi into ozidelete, into ozilahle. Njengoba nazi ukuthi njengokuyibeka ubaba ungizwe wamchunu, njengokuyibeka njengenkosi yamabhinqa, njengokusho kwakhe, angishongo ukuthi mina uyinkosi yamabhinqa. Angaze anginalo amandla okubeka inkosi kodwa njengokusho kwakhe uthi uyinkosi yamabhinqa. Uthi ke inkosi yamabhinqa ngokusho kwayo icela ukuthi ngomhla ka-31 October sihlangane sonke ePeople's Park kuleya ndawo yeMaskandi World Cup. Uthi usezofaka imusic festival, asikhale music festival. Ayikho ke impucuzeko, ayikho iWorld Cup. NaseCarrisfontein ungelovia akasekho, mningi imicimbi engekho. Uthi ke umfoka Mchunu ayikhale, uthi asikhale music festival ngomhla ka-31 ePeople's Park kusho ungizwe Mchunu. And abaculi ke impela angazi noma kule cover laba abavelayo bazobe khona bonke, kodwa ke engibabonayo ababhalile la kwi lineup uthe uDJ Tira, uDladla Mshunqisi, uQabe Twins, uKhuzani, uBlack Diamond, uDJ Happy Girl, uThina Zungu, Umdumi Cockstad, inkosi yamagcokama, igcokamelisha, umzukulu uduma kahle, into encane, ubahubhe, umjabulisi, ustability, intaba yaseDubai, uJumbo, uShwini Umtekhala, uThozani Langa, uLimit, amabhinqa, indoni, uDJ Mngadi and Sibins, usigwebo sentambo, iYellow Bone, bese uba umuntu uyenziwa amageza, uJava Zemnike, ithwansa lekhansela, umRosa, uDJ July, uZayizo, unjo, uGadla umfoka Nxumalo. And kuthiwa ke lapha ke igeneral ticket izo 100 rand, bese kuzothi ke VIP u500 rand. Ama ticket ka available at web tickets. Kuthiwa no mask no entry. Angazi ke indaba yevasini, ama companies ahlanganyele lapha. Ngibona lapha na i-drip, ngibona abakwaKheswa laba, ngibona nengizwe online. Shuthi ngasakhona ke amanye ama institutions which are going to join in mhlambe and sponsor, kodwa ke asethemba ukuthi izoba impumelelo le music festival futhi sobe sikhona thina mhla 31 October sobe siphakathi. Iyo leyo ndaba mfokankeshe, ngicela udlule ngo like no share no subscribe. wonke lamadoda lena kwela kithi wasolo